Wena ngakuphatha usamncane. So ayikho into ezongitshela ukuthi usaqoka. Kumele ngingangeni ngoba nakho usaqoka. Today is today. No more music. No more school. Uthi uyabhala ubhala ama exams akuhlangani nalokho sezwana. Phela vele-ke mina ngiyazi ukuthi ubaba nje akangifuni la ekhaya. Uthando sengiluthola kuwena nosisi bami abawuthi. Can you see me? Behind you, look. Behind you. Ngiyathandana. Wena lento onayo izophela namhlanje futhi. Ngizokhipha lento onayo. Mana lwana. Ngiyakuthanda Siboniso. Khona enginganisiza ngakho? Ayi, mina ngicabanga ukuthi angikho ready for leli thuba lelo nginikeze lona. Ngiyabonga kodwa ngiyabonga. 10 yethu umuntu ohloniliwe kukhethwe yena usisi uNombuso. Ake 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 Nombuso lo kade emsakazweni. Halala, siyakubongela kakhulu sisi leli thuba uthe walithola Nombuso. Hawu, mama, ngathi uyawina. Halala sisi wami, halala, ngikubongela angiqedi. Manje ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi sokuthi iphupho lami lifezeke. Ngiyabonga kakhulu Siboniso. Ungangigodla sina sami. Today is today. No more music. No more school. Khumbule imali yami naleya moto bayithathe.